Amakhuphulist la. They are coupling. Bekuyimali, bekwamakhandlela. Ama-tax. Onsonso. Hayi. Amaladi. Iladi la lamakhuphulist alibona. Amashumi. Abantu bayimisele kule nqubo yabo ye-magic. Nithe yabona Amaladi isithunywa ke lesike mangibheka kusho ukuthi nali khandlela iblue. Yes. Khandlela iblue elimhlophe eliyellow. La nelibovu lapha. Lensepho impepho la isongiwe nawo 2 rand. Hey. Ababethunywa ubani. Ngabubani uthuma abantu bakithi ubenze lezi zinto. Ngoba lezi zinto azikho ekudalweni sikaze sibone. Sesiyibona manje. Oh. Yabona futhi ngathi ufele boyedwa benzisa lento. Sikhona nje ugobelazi odume ngayo lento la. So that's 1 2 3 4 5 madoda. Ngilofaka amashumi afoke ngihamba ucanda ucabanga. Ilevel ke yenkohlakalo ecela abantu bathi banande ithunya zentaba kanti bazoganga la mihlambi ezinkamao nabantu umkhonto inyamazane phinde ngibikelela. I'm sure abantu athi bebuza ukuthi sengiphi ekufanele ukuthi indoda ithi ukuhamba ibuke izinto ezenzekayo emhlabeni ngoba ngifuna la ukuthi masikhuluma ngezinto sikhuluma ngezinto abantu abangenayo i-concept yes in their minds. So I went around a lot in these past few weeks between uba busy and just traveling. Khona la hayi kude kakhulu khona nje around me in this place and you find ukuthi njengoba nibona kule video ukuthi awu yazi abantu bakithi bane desperation eyisimanga. The way abenza ama-couplings ngakhona is not funny. Bakhuphule emfuleni, bakhuphule waterfall, bakhuphule ezintabeni nasemahlathini. It's sad, to be honest. Ngoba let's look at the one Entabeni, for example. Uyofuna bani Entabeni? Ubani lo mfuna Entabeni ngoba if Intaba is literally 1,230 meters above sea level, there is just no way ukuthi khona abantu bakini ababakhela lapho. So ubani labo benzela Amaladi laphana?
awukho umuzi baphezu kwentaba. Abantu bakini babehlala entabeni ngoba kwenze njani? Right, ake sihlambe ukukhuphula abantu bakini. Kodwa uma ngabuka la Amaladi lapha behambisana lokho namakhandlela blue, ayellow, agreen, white, abomvu. Athi ukhuphula isithunywa sasentabeni. So manake njengoba niba u-30 nje enifikayo ngonyaka nizokhuphula lesi sithunywa. Lo sithunywa lo umngani wenu ufunani entabeni, ube ubani lapho? Nakho lokho uthi-ke nikhuphula isithunywa, nikhuphula isithunywa esifanayo. Ubani igama laso kahle kahle? Ngoba phela uma senziwa about 30 nikhuphula isithunywa sodwa, then somehow I need to understand ukuthi nine-relationship ethile khona nikwaziyo ngaso isithunywa. Ubani okusithunywa lo? Izinamagama phela. I-logic esetshenziswayo it eludes me, but ibuyela kule nto ade ngisho ukuthi abantu bakithi bane-desperation eyisimanga. You are put in a position where you want so much for your life. You are willing to do anything. Noma usibone ukuthi angathi lena-ke ayisenasekelo, you will do it. You are willing to go to the extreme ends, trying to do a magic to cause ushintsho empilweni. Which is what he said, because it says to me, salethwa emhlabeni ukuthi sizohlupheka bese sihambe sicela ezintweni esingazazi, emoyeni esingayazi. Hambe siloku sicashalala manje la. Hambe sikhipha u2 no 3 rand emoyeni. Angabe uhlanganise lo manje imali leyo uthengisiko. Ushiya isikhayi singo singekho. Ngamele uthathe u6 rand ogcina. Uthayi angihambe ngokukhuphula nosibani. Now, what you don't know is that lapha entabeni akusike emakini futhi akekho umngani wenu lapha. Lezi zinto abasuke benizisa zona lamaladi lawo, these are another forms of ukuthwala. You will find something there, but it won't be isithunywa. I've spoken about isithunywa before, and if you follow this channel, you understand. No. Half the time, more than half the time, 90% of the time, there's isithunywa engikhuluma ngazo nina. Abantu abaqoshwa la. Ngelinye igama kuthiwa amadimoni, abawa, amadlozi. And you are not friends namadlozi. Naxabana kudala ensimini ese-18. Angazi nje nibe my friends. Kodwa kuyaxakeka uma bekwazi ukunithatha niyokhothama phambi kwawo niyocela izinto. Ithwalo-ke leyo. Now, uzothwaliswa-ke lapho. Uqaphele ukuthi izinto zakho mhlawumbe zingalunga. Depending ukuthi unani, ngoba kuya ngokuthi unani phetheni esandleni. Bazofika bekuthathe lento ephethe esandleni bese benikeza uhafu. Ujabule wena uthi hayi cha yazi yangisebenzela lento. No. You are worth more than that. Fanele isigebengu sifeze kudobhela imali yakhe esikhwameni. Bese sihlangana nawe ungasibonanga, sihlangana nawe later wenze ukuthi ubambe naye 100 rand. Ujabule uthi uhlangana nomuntu ongamazi wakuphi imali. Masufika endlini hawo. Sikhwama sami. Ususena 100. That's the mechanics of it. Lamadlozi and business now. Isigebengu. And lamakhuphulist eniwahambayo awantshela iqiniso. They should tell you the truth.